uTrinity Church isigodi saseZaborovye esifundeni saseTver eRussia. Le ndawo ibanda kakhulu ebusika. Kodwa azikho nhlobo izinto zokushisisa endlini yesonto. Abakha abazange benze nesitofu esisodwa. Ebusika abantu kuleli thempeli bazobulawa amakhaza. E-Orthodox kukhona amasiko esonto amakhulu. Abefundisi kwakudingeka balungise izindawo ukuze zilungele isikhathi samakhaza. Bafake isitofu sensimbi kule ndawo. Ushimula wawunwetshiwe ubheke phezulu. Kwadingeka ngibhoboze imbobo odongeni lwethempeli ukuletha ushimula ngaphandle. Izindlela zenkosi ziyimfihlakalo. Umuntu uyithoyizi elibuthakathaka ezandleni zoNkulunkulu. Kungani ungenza ngikhwele izindonga? Ukube uNkulunkulu akazange atshale izihlahla lapha, ukuhamba bekuyoba lula kakhulu. Ngizozama ukusondela. Uyabhidlika yonke into lapha, izitini ziyanyakaza. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukukhombisa abantu okwangempela kwedlule. Ngakho kufanele ngenze ama-acrobatics ayingozi. Ake sihlolisise umsebenzi wezoni. Yeka umgodi omubi. Izitini eziningi zaphulwa odongeni. Ukuze ufake ushimula lapha. Ngokusobala, lo mgodi omubi awuzange uhlelwe ngumdwebi wezakhiwo. Umgodi bekumele ubhodlozwe ngemuva kokushintsha kwesimo sezulu. Osomlando abafuni ukusho ukuthi phambilini bekufudumala lapha unyaka wonke. Ngidinga ukubuyela emuva ngokukhophelela. Nkosi, ukhuleleni lesi sihlahla esiphi. Lapho leli sonto lakhiwa, kwakungekho busika noma amakhaza eRussia. Kodwa kwabe sekwenzeka inhlekelele yesimo sezulu. Kwadingeka sifake izitofu, futhi uphule izindonga ukuze ususe ushimula. Umlando, isayensi kanye nenkolo kufihla iqiniso lokushintsha kwesimo sezulu esikhathini esidlule. Kodwa simbufakazi obuqinile.